Awungitshele Sibali, uzizwa kanjani nje ubuyile? Hayi akufani Sibari yazi, angikaboni lutho. Ehhe, futhi kuyangisiza ke nokuthi umphakathi uyangeseka. Yebo. Njengontanzi kanje. Ya, hayi shame. Uza kahle kanjani? Cabanga ukuthi uzama nje ukwenza ubulungiswa. Ayi kodwa anti azikho izinto ezinhle eqhamuke kwamekene izipho zikaNtanzi. Unokubuya azoyilanda. Ngiyakuzwa Mbali ukuthi into yabona lana Yini leyo? Hayibo. Ntombi. Sisi sawubona ozomuhle. Ngiyabonga Zamzam. Yebo. Hawu phinda. Ngiyathemba ukuthi siyasilenza ipho. Iphutha lokuthi size la. Bengizocela nje mina mathupha ukuthi ngicela sihambe siyodla breakfast ngizoyikhokhela. Hayibo. Hawu. Bengingakulindeleke lokho. Hayi khululeka. Ngoba ngisazokusa kwesinye isitolo sithengisa ama-perfume anuka kamnandi abizayo azokufanela. Ha? Hayi wena nobaba wakho hayi. Ah, ngebhadi Zamzam ngeke ngikwazi ntombi. Yazi indlela engixakeke ngayo kwanamhlanje ngibhizi. Ngimatasa yabo nje ngiyaphuma manje na ngiyohlangana nomphakathi kunomhlangano. Mhlawumbe singabuye sizame kodwa. Hayi inkinga ayikho, inkinga ayikho. Uzangifonela ke. Yes, hayi ngisanayo futhi nenamba yakho. Ah, ngiyabonga. Kabadeli. Lesiyini thina sichama ngenhla niphuza ngezansi. Nisale.